mayingiphethe inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. MaNazaretha ukuguqa ingane ke namhlanje mhlawumbe kuzoba imizuzu emibili. Ukuguqa ingane impela, ingane ngani ngokuguqa kule ndawo. Le ndawo akuyona yomuntu, eyomnikazi. Zocela nje ukudlula esitabelweni sesikhombisa. Selithethiwe iqala
laba okukhulunywa ngabo kwavela abaprofeti basuka bahlangabeza inkosi yabo yiwa amaNazaretha. Akekho awulikho elinye ibandla elifana naleli ehleli noNkulunkulu. Alikho elinye ibandla ehleli noNkulunkulu. Ngicela abaphethe amabhayibheli bangivulela abaseKorinte bokuqala isahluko 13. abaseKorinte bokuqala isahluko 13 iverse 1 kuya 13. Uyongilekelela nje empeleni ngizodumisa ngoba ukukhuluma ungcono uma umuntu ekubuza bese umxoxela uthi hayi kunje kodwa mase kuthiwa hlelo kanje kunzima kakhulu lamakhanda ngiyawesaba njengoba ngithi kuba izuzu emibili impela kuba izuzu abaseKorinte bokuqala 13 isahluko iverse 1 ya 13. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi ngingenalo uthando lawa isothandweni mangcwele noma ngakuthini kodwa uthando malungekho noma ngenzani phambi kaJehova kufanele yonke into ngenze ngothando. Qhubeka mshumane. ngifana nethusi elincencezayo nensimbi ekhencezayo encencethayo. Verse 2. Noma ngiqonda nokuprofetha noma nginokuprofetha ngiqonda imfihlakalo yonke nokwazi konke noma nginokukholwa konke ngoba ngisusa izintaba ngingenalo uthando angitoya lutho. Verse 3. Noma nginika konke enginako ngibabele abampofu ukudla noma nginikela umzimba wami ushiswe ngingenalo uthando kungengisize. Verse 4. Uthando luyabekezela lumnene uthando alunamona. Qhubeka. Uthando alunamona. Uthando alusidumisi alusikhukumezi. Verse 5. Alwenzi okungafanele alusifuneli okwalo alunalulaka aluhlinzekeli okubi. 6. Alithokozi ngokungalungile kepha aluthokoza ngesiminya. 7. Lusithulela izinto zonke lukholwa izinto zonke lwethemba izinto zonke lubekezelela izinto zonke. 8. Uthando lungeze lwanqamuka kepha noma kukhona uprofetha kuza kuphela noma kukhona izilimi ziyanqamuka noma kukhona ukwazi kuyakunyamalala. 9. Ngoba siyazi kancane siprofetha kancane. 10. Kepha nxa sesifikile okupheleleyo khona kuzakuphela okungaphelele. 11. Lapho ngisewumntwana ngakhulumisa okumntwana ngazisa okumntwana ngahlinzisa okomntwana. Kepha lapha sengiyindoda ngayeka okobuntwana. 12. Ngokuba manje sibona esibukweni kafifi kepha lapho ubuso
bobukana nobuso manje angazi ngancanye kepha lapho ngiyakwazi njengokuba ngaziwa verse 13 njalo khona ukholwa ukwethemba uthando lokho kuthathu kepha okukhulu kuwuthando. Amen. Amen. Yabonga shuma wenkosi. Ileyo ndaba esizele abangcwele benkosi ukuthi noma ungenzani kufanele wenze ngothando. Uyasuma uyanikela, khipha inhliziyo yakho. Usemgidini, khipha inhliziyo yakho. Usemthandazweni, khipha inhliziyo yakho. Uma inhliziyo yakho isele ngemuva yona phethe uthando sele nawe. Ngizocela ukufunda umthandazo wesabatha ubhalwe la incwadi eMshado 32 page. Nkosi Thixo wasephakameni wasehleli isabatha namhlanje. Ukuthana kwethu phambi kwakho Nkosi yamakhosi ubheke ukuthanda wena woba mkhulu. Ubekele indlebe lokho dumisa kwethu ngaleminye isabatha namhlanje. Ngoba uma ungabekela indlebe ukudumisa kwethu ngalesabatha kuyoba yini Nkosi Thixo baba mkhulu? Uma ungasilaleli sibuthene silalele Thixo wasephakameni, Thixo wasehleli. Amen. Umthandazo lo wesabatha ngaphandle kokufunda impetho yesabatha. Mina ngingwakangena ngizalo kaMabaso. Sisalelwe nje sisuke ephakameni. Ephakameni sibone konke. Kodwa kukhulu ukusho. Kukhulu ukuxoxa kungcono kade ngisho ukuthi umuntu mebuza. Kodwa nje ngibonile lokho. Ngabona lokho. Ngikhumbula nje u23 ogcina ephakameni. Angukhohlwa lo 23 inhlasuku. Lo 23 ka 1976 lithiwa kuLwesithathu. Okwaqatshelwe khona kakhulu. Kusho ukuthi thina silangelwe kakhulukazi inyanga yezulu ukuthi inkosi ayihambi ishintshe ibhaji. Manazaretha inkosi ayihambi ishintshe ibhaji. Umoya kaThixo awuhambi. Ngalesa sikhathi sasingazi. Ngizosho njani noma sasibancane thina kodwa ngizobona ubaba bethu babengazi. Ngoba basuka 23 kwabantwana ngoyihluphu. Wayilota ngiwa umhlaba yalingana. Wayilota ngiwele. KwaLwesithathu. Ngakusasa ngoLwesine kwafika ihesi yafika lapho esitaweni phesheya wakusenelwa khona. Yayisho ukuthi leyo hesi isithola umzimba wenkosi. Yakhuphukana wakuthiwa ngumdedele. Ngizolanda indaba ngoba ngiyasho umuntu ongakuthiwa ikhulu. Yakhupha ngumdedele yazungeza indlu yesonto. Yakhuphuka yayonqamule eparadise. Umzimba osuthwala wakhe ungena eGetsemane likababa mkhulu. Isekuthe njalo ulaka luyazona izinto. Wangena umzimba wenkosi ngaphakathi. Inyanga yezulu yangena nomshumayeli umnduli. Umshumayeli umnduli ufuthi angazi ngokwase kunokukhuluma ukuthini. Kodwa yawangena ngaphakathi. Yathi iphuma inyanga yezulu nangimngezansi step C. Yathi yabambela emlonyeni. Yathi umfowethu mncane kangaka. Uthe phuma umshumayeli umnduli emva kwakhe. Inkalisuthi yona le yayisimdonsa sibuyela kuwena icela sibona kwenzeka sabona sebaleka esewena wawela ngaphesheya wawela lapho safika thina selimele ngizokubeka kanjalo izwi lika mshumayeli umnduli ufuna ukuba ngikhona
yilelo ukuthi izolo inkosi ayihambile iyaphila, yilelo ukuthi iyaphila. Silangelwe thina inyanga yezulu ukuthi uShemba akahambe ushintsha impathe. Namanje manazarene ungabikho umsindo, ngoba into yenza ngolaka ilungi. Wani malungulu wadlula lapho, uzoqhubeka ngelapho, wadlula lapho wathatha umzimba wenkosi waphinda wahamba kuba uSwakwaZulu ngaso sikhathi. Ngicabanga ukuthi waphindulile eShowe, yebo waphindulile. Wasuka lapho wasuphindela uya lapha la Setting Station, okulapho Setting Station. Wazi wabuya sekuzoba usuku lwangesonto lwangomhla ka-1 January 1977 owafihlwa ngalo. Mina sasuka lapho ngolandindaba, sasuka lapho sahamba seza lapha emzini yakhe sazomba ihlabathi lokwakhiwa inkosi. Ibridge lelo libonayo lalingabikho khona lincane lapho selaqhubeka salikha lapha ihlabathi. Sahamba wakhiwa umzini, wakhiwa indlu kagcina. Kasehamba ke mina konsheni ngihambi yakhe, kodwa ngisekutheni inkosi ishintsha impathe. Inkosi ayihambi, umoya kaShemba uhamba imunye usukela kuGombela uze inkosini ilanga, uze inkosini ilanga uze. Ngizokhuluma waphela ngesikhathi ubaba wayebiza umncane. Wasuka baba umncane wangena umoya ongcwele ovela ukhona, kodwa ungasebenzi ukuthi kwakukhona inkosi la. Wasuka inkosini yanga izulu wenza uthingweni, sibona uThixo ugijima phakathi kwenu njengoba kumanje sinomusa kaThixo uNyazi wezulu. Nkosi yangilithimba lami nakhu sengikuqi phambi kwakho, awusangi Ihlabelelo 107 verse 1 to 9. Ungazibheki izono zami,
elungile ngoba umsa wakhe uhlezi phakade. Mabasho abakhululiweyo bakaJehova bona abakhulula esandleni sezitha, wababutha bevela emhlabeni, empumalanga nasentshonalanga nasenyakatho naselwandle. Verse 4. Beduka ehlane encithakalweni yendlela, abafumananga umuzi wokuhlala. Verse 5. Belambile, bomile, umphefumulo wabo wadangala. Verse 6. Lapho bakhala kuJehova encingweni yabo, wabasindisa ezinhluphekweni zabo. Verse 7. Wabambisa ngendlela elungileyo eya emzini wokuhlala. Verse 8. Mababonge uJehova ngomsa wakhe nemangaliso yakhe kubantwana babantu. Verse 9. Ngokuba uyasuthisa umphefumulo ofisayo nomphefumulo olambayo, uyawugcwalisa ngokulungileyo. Amen. Amen. Yithi labo uJehova usuthe amazwe ngamazwe, ukhona olwehluphekile thina nje kithi sasu-8 enganeni esizama kodwa sibabili. Niyambona umfowethu ngezimo ezizweni, kodwa uJehova wasigodla njengoba namanje sasibona. Nomuntu ola ubizwe ngokuhlukana. Maka simdumise uJehova, simdumise ngeqiniso, simdumise ngothando. Nkosi yangelithi lami
Nkosi yamakhosi kunzima kumina njengoba ngiguqile nje kodwa esikhathini senkosi langa kukhona incwadi ayifunda noma ngazi kuphi njengamanje lethi asibe mnene asihlakaniphe njengamajuba njengezinyoka kodwa sibe mnene njengamajuba konke okwenzayo emzini kaNkulunkulu mina ngilapho konke okwenzayo emzini kaNkulunkulu uhambe ngobumnene imsebenzi kaNkulunkulu miningi kodwa asihambe ngobumnene sikhombisa uthando phambi kaNkulunkulu sikhombisa inhlonipho phambi kaNkulunkulu engathi ukhona inkonzo iphakathi sibe sixoxa lapha ya sihamba lapha emuva siyaxoxa lapha emuva sibe sixoxa kodwa inkonzo iphakathi sicela ushemba sikhumbule sihambe ubumnene phambi kwakhe sikhombisa abantwana laba abazoba befundisa abashumayeli nabaphathi kusasa ukuthi khanjwa kanjani ngoba yibo nje besimva kwami abazobe khona phambi nathi izolo besingaka sihamba soxawula ngoti namhlanje singaka ngizocela uphinde ungilekelele mshumayeli wenkosi Mateyu 5 chapter 5 verse 1 to 6 ungilekelele ntani Nkosi awangine jubani ngekechime ngiqinise Bahlala phansi abafundi bakhe beza kuye verse 2 wavula umlomo wakhe wafundisa ethi verse 3 babusisiwe abampofu emoyeni ngoba umbuso wezulu ngowabo
verse 4. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bayokuthokoziswa, verse 5. Babusisiwe abamnene ngokuba bayokudla ifa lezwe, verse 6. Babusisiwe abalambele nabo mele ukulunga ngokuba